Bathi empilweni sinehlezile. Bathi mntana womuntu mina ngikuthandile kangaka nayiphula inhliziyo yami. Bengithi uma ngihleli nawe nomntwana sijabulile sihappy. Noma ngihleli abangani sizame impilo ukuthi mina nawe sifuna ukuthi siphila ndawonye siphile together siphile kahle. Wena waphenduka inyoka phambi kwethu ubuso waphenduka isitha kimi. Ngithi noma ngihleli ngicabanga ngicabanga imizwa yami nawe nengane yethu ukuthi mina nawe funa siphile kahle. Kanti wena suyayiphula inhliziyo yami sekunomuntu othandana naye ethweni kanjani. Bese ngiphilela wena nengane yakho. Wangithembisa izulu nomhlaba ukuthi uzongithanda nami ngafunga ngizokuthenga isilahla. Kodwa manje angazi kwenzakalani, ngiqalile ngiyacakeka iyangicika le ndaba yokulalela abangani. Kanti ngifuna ukuxoxa nawe ubambe ucingo ngiphendula iphone lami into oyenzayo. Usuyangithithela wena manje ungibiza ngenja kanti kwenzakalani ngalo thando. Khumbula mina nawe sacrifice akumakhaza sitshelane ukuthi siyathandana.